900 Adidas. Woza. Hey, moja my brother. Awuhamba kanjani baba? Kanjani grand. Hayi ngcono ke mawuphila bafo. Skipper la mateksi yakhipha la. Ya mfethu kuphanda nje ukudayisa nje kusho. Awungibambelela mfethu ngiyabuya manje. Okay. Khululeka udayisela la. Ethi namhlanje umuntu udayisa amateki. Hey mateng my brother neka mateng wena next. Uthini lo mthaka? Malini mfethu udayisa ipova eshisa kanjena mfethu malini? Malini usipova first? Mali. Ay, 100 rand my brother, 100 rand. Mina ngine rochi mfethu usingadela kanjani mfethu ngoba ngine rochi kuphela. Imali. Mathi malini nayo first nami yonke imali. Khona itrati Mina rochi. 150. No 150. Hayi mathi letha mathi. My brother thatha zonke. Thatha yonke le shandi le set le. Onke. Thatha yonke mathi. No zo abona ke mina ngiyasebenza. Moja mathi. Hayibo siphi into zami? Sangidayisa zonke lezi zinto lezi. Usho nje. My brother. Manje. Mina bathi manje. Sengihamba my brother. Izinto zami ibiza njena ngo150. What? My futhi buka bethe kuseke. Ibiza nje 150. 50 rand bethe ukuthi ngidayisile. My brother. It's me. My brother, ngizokubona. But lezi zinto zakho bethe ayibhizi, lezi zinto zakho bethe ayibhizi, ngitshela into eyibizayo.